mhlambe ke asibheke ke ukuthi sikhulume ke specific ngalo ke Ugu Jazz Festival. Kungani nikhethe ukuthi niubize ngo Ugu Jazz Festival? I-district esiphuma yona kulula kakhulu mhlonishwa. District esiphuma yona Ugu district. Efonywa omasipala abayi4. Umuzi wabantu, Reinkonyeni, Umzumbe kanye noMdoni. So le district ke ibizwe ngayo because i-initiative eyakhiwe umasipala to then bajabulise abantu be community as well as create imsebenzi kulesa leya moment ngoba mningi imsebenzi ecreatekayo kuleya brackets nje within that space of that weekend and seyikhule yaba namanye ama events ama build up to it and even after adala ukuthi umphakathi omningi wase district yethu Ugu district ubenefit. So I think ke ukuchaza nje lokho ukuthi why ibizwa ngeUgu Jazz because it belongs to Ugu like the month of June. Thank you. Kathi ke masi kanje emzuzu ngamashumi amabili ndobe kushaya lona ke ihora lesikhombisa khumbula ke sisahleli nabo kabe Ugu Jazz Festival la khona sinake ubungani uzakuza usethimbeni lezokumaketha la khona ke bebhekelela ukuthi ifinyelele kalula kuwe ke ukhona lapho ngasekhaya yona ke ifestival Ugu Jazz Festival asibheke ke mfowethu ukuthi ngelanga ngeinsuku ezandulela yona ke ifestival ikuphi ke umlaleli angakulindela? Kuhle nje kakhulu abantu normally babefika ngolesihlanu for izinto njengo pre-party to Ugu Jazz but ise expandile accommodate okuningi okudingwa abantu. Siqala nje ngento emnandi abantu bathanda ukuhleka these days. Siqala ngegala dinner in comedy enzeka ngolwesine khona endaweni esigameko ama comedian azobe khona kuzobe khona uSimphiwe Shembe khona uMondli Mzizi kukhona uChurch Boy uSimonye and then abazobe perform stage. It's not just because the music the experience is mostly about the music as well. Kukhona usisi lo ongoti kakhulu kulezo mculo manje kuthiwa uZawadi. uZawadi yamungu uzobe khona perform live kuzobe khona noMondli Ngcobo perform live. So i-entertainment iphelele kanjalo ke bese kuba khona nento yokudla ke kube mnandi. Ama tickets okungena khona ke ugeneral u250 and then bese kuba khona uVIP o600 rand ulesine ke lolo and then masidlulela kulesihlanu uLesihlanu une worship experience to accommodate inkolo because yonke into esiyenza kufanele iqale ngaphezulu kuNkulunkulu. So kune worship experience ene lineup ende yezibusiso zemfundiso yenkolo. Abafundisi like abotetese uProphet Msimangi Prophet Msezazwe, Pastor Gasa, uPastor Mtshali, Shozi and so on. Kube sekuzothi kulolu hloli kulehla leli lwabaculi kube khona uMpume Msweli kube khona uNontokozo Mkhize, uJumbo, uSigwili, uMthokozisi Inkosi kanye noNkanyiso. So kudidiyelwe nje impela khona ke nakhona kuyafana nangolesini. Ticket li u250 bese kubo 600 rand uVIP. And it has a bigger value than into echargewayo for ukuthi abantu bakwazi ukungena. Ukuthi uyayizwa nawe line up yakhona yinhle kakhulu and ispace ke endaweni ewarm emnandi ezobe yinhle kakhulu impela. Mhlambe ke sibusi sibheke ke kuyena kumlaleli ekhona ekhaya ukuthi njengoba sibheka ukuthi kuzoqala ngohlelo langolosine kuyoze kuyoba uLesihlanu kuyoze kuyoba umgqibelo kumlaleli ozothi ngiyafisa ukuba ingcenye yazo zonke lezi izinsuku zikhona izinhlelo ezokuthi mhlawumbe nisebenzisane nabangakwazi ukuthi baba accommodate. Yebo zikhona inhlelo enjalo we're just in a finalizing stage of that. So I do believe ukuthi abantu mabebheka ipage la ku Facebook la ka Ugu District nama pages la ukumarketa yona lentozi Ugu Jazz bazobona ukuthi akhona ama developments amasha azoedwa kuleli sonto leli sekufinalize with indawo za kukulala nezinye izinto abangazijabulisa ngazo even nangekhatha semini ke mhlambe ngolesihlanu and so on. So ikhona inhlelo enjalo ukuthi phela zo disclosure and officially be published I think between Wednesday and Thursday. Mhlambe ke asiphinde ke sibheke ke kumlaleli ke esekhaya ke ngiyabona abalaleli bayangiphonsela ke imibuzo eminye yabo ke ngizoyigodla but imibuzo engibonayo ukuthi ke izoba nezimpendulo emva kokuba ke
officially senimemezelile konke okuyi full package ngalo ke ilanga layo mhlawumbe I festival la kobe khona wonke umuntu esenesasasa ke lokuthi abe ingxenye yakho ungasithatha nje usibeke ekuthenini angayilindela umbukeli nomlaleli. I think before ngiphendule lokho nje kancane khona ngikhohle ukubalula kulaba abathanda ezomdanso akekho umuntu oshiye ngaphandle khona i-pre-party le eyamdanso kwelezinto zizasema clubini namalanje sine pre-party ezobe khona laphana eCapello South Coast Mall abaculi abazobe khona ubabalwa M kuzobe khona uBrandon Dludlu uDJ Bongso uzobe khona NDX myself Okyonik ama local acts uzobe kumnandi sengisho kulaba because ikhona into ye-comedy khona into yokudla ngolesine kube khona I worship experience ngolesihlanu bese kuba khona laba abathanda ukudansa base beyengala nabo bahlelelwe impela so wonke umuntu uzothola yonke it's a full package nje for the whole weekend coming to the main event. Main event iyona ke phela i-showstopper le. Yes. Iyona i-traffic yangempela le and ikudidiyelwa kuveke kwalandwa nje kokuqala. Umuntu oyipioneer and othandwe kakhulu ngekhathi sakho sathandwa namanje who still very good na kwi-performance uDon Laka. Okay. Don Laka khona uSiphokazi, khona uAnnie Smith, kukhona uBongani Nkwanyana, kukhona uMawelele. Bese sizobuyela ke noku-accommodate laba besimanje njengoba ngishilo kuzoba khona uDania Devs kuzoba khona oMahu kuzoba khona umnqobiyazo kuzoba khona onoxolo ngema kumnandi nje we've got ama local acts asaziwa na nationally we've got abo Olified Khetha sinothenda Mavundla bese ke kuba khona oFunny Dick myself DJ 101 oKen DJ Ken sorry kube khona umuntu ujikeleza omshediza ama acts khona lawo ngo entertainment iticket lokungena ke ugeneral u250 bese kuzoba u350 iGolden Cycle la uhlala maduzane nestage bese kuzoba khona iVIP le uhlala uhlelelwe ke khona kakhulu ngoba khona izinto ezintofontofo zokuhlala kube khona ama refreshments and finger lunches azobe khona laphana nihlale nje ngendlela ecokeme kakhulu ticket la khona li1000 nje inkulungwane zamarandi kuphela konke ke lokhu kwenzeka khona eSport and Leisure on the main event on the day. Rathi ke kumlaleli khona ekhaya kuyangicabanga ukuthi khona umlaleli ungaba nentshisekelo nanokuthi nje yathi ufisa ukuthi ke aluzwe ukuyakubona ke yabo Don Laka bona Siphokazi Annie Smith Bongani Nkwanyana oMawelele uNaledi Aphiwe omnqobiyazo kuzobe kudidiyelwe ngendlela emaliwe yes kuyakhombisa ngokusobala ukuthi nihlele ngendlela mhlambe ke ake sibheke mhlonishwa eyezokuphepha ukuthi siqikelela kanjani ukuthi ihambeli ezihambele lo mcimbi ohlabahlose ngalolu hlobo zizizwa ziphephile zifika kuze kuyoba uyaphela umcimbi. I-advantage esinawo kakhulu la ukuthi njengoba ngishilo ukuthi umcimbi owamasipala wethu uGood District umkhandlu ngaloko kusho ukuthi ezokuphepha ziqine kakhulu ngoba phela umkhandlu usebenzisana nawo wonke ama stakeholders security which is your SAPS SAPS kube khona protection service nama private security companies operator within the district ekuyiwona velele so bonke ba participate manje led by protection service they formalize istructure sokuthi wonke ama patriots mayingena from as early as iside lasemzumbe ba receive kanjani ukuchecka into ukuthi ba driver bephephile emgaqweni check ukuthi le ndawo ezobazohlala kuzona bohlala bephephile yini ukuthi mase beya event kube lula ukungena kube lula nokuphuma kanjalo nokuthi mase bengaphakathi akho umuntu ophethe ikhali yonke into yenzeka ngendlela ayike lapho ukuqikelelwe kakhulu bhuti wami ngakashorisha nje ukuthi izathameli nezivakasheli zethu jazz festival izobe ziphephile ngayo yonke indlela ongayicabanga and we are lucky ukuthi over the past years we've hosted this event we've never really had any incidents ezo ugcina ubone emaphephandabeni kuthiwa kwenzakaleni because iarea yethu nje uGood District iyona ndawo ephephile impela that's why abanye abantu bethi mase ukwenze konke ufuna ukuretire uyahamba uyohlala eSouth Coast uyophola ngoba indawo yokuphola.
Umlaleli ke uyabuza ngiyawubona ke lo uthi umbuzo ufanele ke ukuthi ngiuphonze uthi senza njani ngamakhula box ethu sifika nawo noma awavumelekile ngithi ke lo mbuzo angawushalazeli ngoba sebeze baba bathathu bewubuza ukuthi avumelekile namakhula box noma agcine sangweni. No asowuqonda umbuzo omuhle kakhulu futhi in fact bo within ipresentation yethu amakhula box avumelekile bhuti wami kodwa angena up until 18 hours kuphela ngo6 kuzobe ngingasavumela ukuthi ngene ikhula box ngoba senzela ukuthi phela kwayilokhu kokudayisa iziphuzo ngaphakathi create revenue khona umuntu okuzomnika umsebenzi kodwa sifuna usale sesibabulala abantu ngama price asibusuku siyabanika opportunity yokuthi bakwazi ukuthi bafike early ba accommodate nokhula box babo and also to then avoid into yokuthi kube khona itraffic because yabona ichecklist involve okhula box sekugcwele wonke umuntu sefika late iba isiphithiphithi kakhulu gcina ngingasangenze kugcina sekwenzeka ilockdown which is some avoid zonke lezo zinto lezo so nje nokuthi abantu bajwayele ukuthi ake sifikeni early kulezi indawo lezi ukuze uthole wonke ama nitty-gritties enjabulo fika nje early nokhula box wakho uyihlalele masukuphela ukhula box wakho izobe ikhona i-cash bar with ama prices are reasonable so ke nje 18 hours siyawukhatha ukhula box butwami. Right ke mlaleli ke okwenze sababiza abe uku Jazz Festival ngoba siyazi ukuthi uma kunama festivals endaweni kusuke kuzoletha umnotho kuleyo ndawo okugcine sekusizakala nabantu bendawo mhlawumbe uthola ukuthi ubungomunye wabantu kabayihwebelayo oxhumana nabo ke abahleli uthole sebethi hayi ke ngesikhathi esithize sikakunikezela ithuba lokuthi ke nawe uze koyiveza kulabo abasuke benendawo zokulala uyatholaniseka ukuthi kuzofika umuntu athi ngisuke ePitoli ngize kuyona ke uku Jazz Festival afike ke tholela indawo yokuthi alale ngekhathi ethola indawo yokuthi alale sekusala umnotho endaweni ingakho siyasiqinisekise ukuthi uma kukhona okuletha nokuthuthukisa umphakathi siwumsakazo umphakathi asikushalazeli siyasibabize babe seduze mhlambe ke asiqinisekise idate nendawo ukuthi kusuka manje kuya phambili kumlalelo lalele othi ngisafisa ukulibele ngithola more information about uku Jazz Festival uyithola kephi ithini date nitholakala kanjani? Okay kulula nje uma ungalandela ipage la ka uku ilona eliactive kakhulu futhi uma uchecka kwi-page la ku Facebook wamabili ama-pages ongasho ku Facebook which is I think yona central social media platform ekhona eunite wonke umuntu ikhona futhi ipage layo iUku Jazz Festival elikhona eliactive Facebook mina mhlambe ama handles ami ngathi ku Instagram uDJ101 DJ101 yes izovela nje I think mina ngedwa uDavapha DJ101 and then kube ku Facebook uBongani Zakuza yes Bongani Zakuza information ungayithola la kumina makhona ufuna ukubuza futhi privately that's also welcome but I think izona indlela zokuxhumana esinazo kwamanje lokho yes phinde siqinisekise ke ne date ngomhla ka 27 of June Sports and Leisure and nalama events engwabalile iGaladina in comedy as well as worship experience enzela endaweni efanayo phela nje ukuthi sisebenza show ukuthi makuphela iprogram yangoLesine ingena icleaning kushiye ku clean ku ready for the next day ku prepare logistically ukuthi ku favorishe le event ezobe yenzeka ngoLesihlanu as well as all for the main festival and vele worship experience ayipheli akuze kusekuseni so sibakhona isikhathi enough sokuthi kulungiselelwe ukuthi kuzoqala umcimbi lekuwona omkhulu esisengawo Fethu thatha ithuba sibonga kakhulu sikumsakazo Intokozo FM siuhlelo lwezindaba zomphakathi siyaziqeketha current affairs hlezi nje kuyisifiso hlezi sibophezela kuona ke umphakathi ukuthi uma kukhona into eletha umnotho emphakathini asiuvaleli ngaphandle umphakathi siyawazisa kube kuona ke umphakathi ukuthi uba yiyona ningxenye noma ngayiphi indlela ngiyaqinisekisa nanokuthi uhlobo labalaleli bomsakazo they are very disciplined angeke baze yo information bayi
misuse ngenxa ukuthi sekukaningi siba nabo utholaliseka ukuthi ke akagcina umuntu esengene esethi hayi uyazi ke ngithanda ivoice yakho because kwezinye igama mfethu kuyiqinisekisa nje problem kakhulu yes ukuthi kuba inamba ingakho ngiqinisekisela ukuthi ngokwe discipline esifaka kubalaleli bomsakazo bayakuhlonipha ukuthi ke inamba esuke ikhishiwe isuke ikhishelwe ngenhloso yokuthi ke kutholakala information ngoba uhlelweni lwezindaba zomphakathi sidila kakhulu needucation and information ingakho singekho mandla kakhulu kuentertainment siyabonga kakhulu mfowethu yebo ngosesivala nje ngicela ukubalula okubalekile ngicela ukugcizelela lokuthi ngokubambisana kwethu neTheku yes uJune inyanga esithatha umnotho suse ku district okay ngoba masibuye lapho siza la kumasipala waseThekwini ngeDurban July siletha wona umnotho so ku right abantu bazi nje ukuthi kube formal and kube official ukuthi siyehla sonke siye uku ngoJune and then ngoJuly siyabuya sonke size eThekwini enizelamana lento ese week difference in between so sasihlobene kahle kahle somndeni owodwa omkhulu ingakho nathi siumsakazo intozo FM singaphansi kwamasipala weTheku sithe ngoba siyazi ukuthi ugu neTheku basebenzisana ngendlela eseqopheleni eliphezulu uma kusabala lesomnotho asingathi kule kugu bese sithi hayi into yalezansi sazi ukuthi into yethu sonke siyabonga kakhulu mfethu hayi ngibonge nami nisale kahle abalaleli emakhaya sohlangana kuyiugu thenga namathikithi nilungiselela nzobe niphephile kuyoba mnandi kakhulu ngiyabonga sikhathi imzozo omhlanu handu bekushaya lona ke ihora lesikhombisa igama ngiyumjabulelwa ngiwumondli engingwakuyama ke same sibonga kanjani bengikade nginabo abaugu jazz festival ke ubongani uzakuza uDJ 101 uzobe ngomunye walabo kabezobe benandisa kulona ke ugu jazz festival umjeve emuhle sangibolekela umphefumulo mina nawe ke sokwazi ukuthi sibonane kusasa kulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi siyaziqeketha current affairs salut